umamncane no aunt bebangazwani vele from ikudala yabo. So it got worse makushona ubaba. Ngize lana bangilande ngize la mangifika la ubhuti ushonele eEast Rand. Bamdubulile. Kusho ukuthi bamdubulile. How many bullets? Bekuyisikhele emncamo somfowenu. Uzobukisa ngami lo mama. Yakuyithengisa sekhaya. Never. Yandise family house. Yasekhaya ngeke uzithengise sisi. Ngeke. Ngalo uhambe uyohlala ngifuna uhambe uyohlala nalabo bantu labo uphume kandlela kanjani. Embuke lapha ekhaya namhlanje singene sigijima ke nisiyobani benisibonile sigijima lapha eTCC. Sigijima kaMasipala. Into besise lapha bekuyofuna i-permit. Ukuthi permit lapha nimeka isima njani yalomuzi lokuthi zengawo la. So ngesikhathi ukuthi ku-introduce kwenziwe nezanga sibe khona. Nevertheless kulaba sandungena ku channel ke my name is Ravelo Nthula nimavuje muna koro ndwanda zama. Zobini siyando itone producer bona dzimwe aka the champ Ravelo Wafodras Ravelo Wanjerede. Right. Angihlala ngedwana ke la ngihleli nomake la. Umake uyosibhalela uzokutshela ukuthi like kubuhlungu uphende wayesibhalele. Mama ke sawona. Sawona baba njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Mina nguNombulelo. Kusho ukuthi ngokuzala la eDaveyton ngokuganwa ngiganele eWhitefield. Okay, uNombulelo bani? Nombulelo Moraswi. Nombulelo? Moraswi. Moraswi. Okay. Iso esasemshadweni. Okay. Mara mina ke ngokuzalwa uJali. Okay. All right. So manje lana ngize ngilapha introduce ubaba ngoba abantu bayabona khona inkunzi ehleli phela ngapha kulukuza kwesokudla sana. So le nkunzi ukuthi iyona iubani. This video is sponsored by Foslo Fitness Gym. Foslo Fitness Gym itholakala eFosloras, meaning ukuthi mohlala Sprayed Katlego, Thokoza, Sprayed View or any other place near Fosloras. You're welcome to come and join us at the gym. Le gym ke akusi gym kuphela, it also has ama activities athize such as our boot camp, at time in ama trip athize ukuthi akhona zoyilokuza gym and any other thing you would like zifana. So each gym ke lena ke is designed for almost any categories ongacabanga ngawo mhlambe womzimba. Mafuna ugain weight, you can join the gym. Mafuna lose weight, you can join the gym. Mafuna kuba usikwamkwethu uStivan utough guy, you can join the gym. Now let's continue with our story. Ubaba uSam Tim. Sam Tim. Okay. Baba landluya eka umncane wami udadewethu yabo. Yakhulela kule handlu nami ndifika apha eGauteng semncane. Ndaze ndamdala wachona umncane wami sashiya lapha endlini utututu ebekhona uzophula ifone yazi. Yeah, utututu uyena umuntu ebekhona ephomethini. Kuthe ngokutshintshwa kwatututu ke ephomethini bemkhupha. Right. Kwashiyeka uNombulelo noMbuyiseni. uMbuyiseni wasishiya naye. Uthe makuyotshintshwa ke sinasazi format lento emaTel DT la afika masakwa kwakune format yayibhalise ifamily yalapha endlini yonke. Yabo. Right. uMbuyiseni sathi njengendoda ehlala pha endlini. Lo ngoba seke emzini yakhe ngapha yabona. Ihlala khona. Sathi ke asimenzele iformat ukuthi akwazi ukubhatala amanzi xa kufika ingxaki yamanzi pha endlini. Right, sayenza ke lo ngxaki kuba makayichange. uMbuyiseni wachona. Mayitshona before azotshona wenza nenye intombazane bejola nayo yangapha eSwazini. Isengazi nakwabo ukuthi ke ukuphi umnyango ungenwa kuphi. Wachona uMbuyiseni le ntombazana enomntana oyi1. Wakabani lo mntwana? Uthe kaMbuyiseni. Nina nithini? Thina simazi phela ngesithi wakhe basimazi intombazana. Okay. Ina kuba basikwazi nokuba pregnant kwakhe asimazi ngesimbona ukuthi upregnant. Le ntombazana sekutshona uMbuyiseni seyithi lapha endlini kukwayo. Xa sibuza umbuzo ukuthi mawuzothi apha endlini kukwakho utsho amagama athini ngoba zange siyokulobola thina.
asazi ukuthi ulotsholwephi nakokwena asikwazi ukuthi uzohlala kanjani la endlini manje sekuyajika lapha ukhuphe nalabantwana balapha endlini uyabona babeka ngaphandle into besizele kuwe ukuthi sifuna ukuthi yena ahambe akhonto yakhe azayishiya akhonto yakhe aze nayo yabo abuyele kubo nanzo into besizele kuwe Okay. ngoba Mama ke angilandisa. Kwenzakalani? kusho ukuthi baba umbuyiseli okwashona bashona abazali ne babashona abazali bonke ocela washona ubaba washona umama so kwaba nento yokuthi fanele ukuthi siye kamasipala kuyo take over omunye umntana kuzokhishwa igama la mama nobaba ngoba sibashonile. Ngicela ukusiza la. Ukuze nabalandeli bami basheshe bayibambe yabona. Angisho masithi umbuseli ututu ini abantu bazostruggle ukuthi kahle kukhulunywa ngani la ubani umbuseli yabona ubani tutu. So masilande ngebasic qala ukuthi like because mamela kahle I think we're speaking of a family house here. Yeah. Yeah. So ngicela uyeke ukuthi uyabazali kwenze njani kwenza njani yabona. Uyangithola? Yeah, ngoba washona abazali. Angithi. No, iproblem esinayo. Iyeke abazali khuluma. Iproblem esinayo, iproblem yani ye family house. Ye family house. Okay. And then kwenzakalani nge family house mama? Manje nge family house wasala umfowethu makasala umama ukushuthi umama makashona ututu makashona 2004 ubani tutu uyena usisi wami shuthi usisi wami makashona 2004 kwaba nokuthi fanele ukuthi kushuthi nokuthula makashona 2004 sathi no kuzofuneka ukuthi ngoba lo sekashonile wena bhuti wami osele lapha endlini kuzofuneka ukuthi manje iphepha le rent lizongena libiza wena ngoba abantu bathi 1991 bathi kufuneka umuntu oshonile iphepha le rent lingabizi lingangeni libiza yena. Okay. Kufuneka kuchinje otherwise izinto izadliwa indlu. Okay. Ukuchinja kwethu ke manje sisa kusisi wami. Usisi wami ke makashona sayisa kubhuti wami. Ubhuti wami manje makashona kanti sekathathe i-title deed besingazithini ukuthi indlu yasekhaya ine-title deed. Okay. Besingazi ukuthi indlu ine-title deed. Sizovama kushona ubhuti wami. Okay. Makashona ubhuti wami siyeza hawu hayi ushonile ke ubhuti wami sifine hawu le ntombazana lehlala nobhuti wami asinikeze i marriage certificate. Okay. Sithi thina hawu ushadile athi ngishadile sithi ushade kanjani thina asazi ukuthi ushadile awulotsholwanga into ocala sikhumbuli thina singene simakoti la endlini makoti esinaye wa divorce ubhuti wami so wena manje ngoba sazi ukuthi uyicherry ushade kanjani athi ngishadile hayi okay sihlale uqhubeke umncwabo singcwabe masiqeda ukuncwaba sithi thina manje ngoba uthi wena ushadine nobhuti wami ene indlu akuseyaka bhuti wami indlu yabantu abadala sicela nje lapho umshado wenu isifine nishadile ngalendlela nishade ngayo nishaye ngesurprise asazi so sicela ukuthi ke indlu yasekhaya uyiyekele wena uzahamba mawuhamba mangabe uzohlala isifine uzohlala kodwa uhlali wazi ukuthi indlu akuseyakho indlu akuseyaka bhuti wami eyabantu abadala. Okay sister lendlu le masithi indlu yabantu abadala ne indlu kabani kanene yakamkhulu wakho yakamama wakho nobaba wakho yakabani umama nobabami. Okay. They were the first owner of that property. So yeah. Kushuthi indlu kukwenu ke lapho ne. Yeah kusekhaya. Then umakoti lo uthunzele ngencwadi yomshado. Sekushone ubhuti wami. Yes. Did you attend the wedding? Ngokumshado wakho. Lutho zange yasiwazi. Sizwe sesihlele ematrasini asilethela i-marriage certificate athushadile. Ubaba ukhuluma indaba zokuthi lo sisi ngathi bantu ubuye ngaseSwazini. Ubuye eSwazini waseSwazini. Ubuye eSwazini. Bahlangane kuphi nobhuti wakho? Kusho ukuthi bahlangana lapha eSwazini asazi thina ukuthi bahlangana kuphi weza siseva thina sekathi uhlala nomuntu waseSwazini la endlini. Bekanokuya eSwazini ulokoza ubhuti wakho? eSwazini for sure wayaka yi2. Yeah makangitshela mina wayaka yi2 eSwazini kusho ukuthi ke wathola intombazana ngale eSwazini wabuya nayo ke waza nayo ngapha. So le ntombazana ubuya nayo nini?
ngomuphi unyaka? Uze nayo 2018. 2018. Yeah. Asinto kudala kakhulu le. 2018 uze nayo. Kusho ukuthi makafika nayo wathi seyipreg. Awu. Ipreg upreg kusho ukuthi uye waprega wathola umntwana ngoNovember same year. Ene washada same year. Hey, yasheshwa la. 2018 zonke lezi zinto lezi zenze 2018. 2018 isisu sakhe sibambe nini? Hey ngoNovember. So kusho ukuthi lo muntu umithe ngabo February. Ngabo February. Yeah, kusho ukuthi makafika uruze naso asimazi. So budwa kumlande which month? Makaza naye. Bafike ngoFebruary 2018. Kusho ukuthi bafika nje kuphela zanga saqunywa sibane vele. Zaduma. Kusho ukuthi zaduma nje kanjalo waba nomntwana washada khona ngaleyo nyaka nje. Bashadele kuphi? Asibazi bashadele kuphi. Thina sibone ngoba ubhuti amsakashonile lisho ubhuti amshone 2021. Akho akunanex. Akho ecela ukuthi bashadile. Lisho ukuthi bashadile. Kuze i-marriage certificate angithi sinikeze yona. Bathi na i-marriage certificate ngishadile. Nathi sacake ukuthi kanjani nini asikhumbuli bahamba bayolobola lapha. Nithe ubuye Swazini lo sisi. Yebo ubuye. Une ID ya South Africa. Asimazi ke. Hayi asina WhatsApp. Asimazi ukuthi une ID or unani ukuthi azashade unani asimazi. Una ID. Ngikhumbula. Asimazi. Uzashuke yena ukuthi. Ubhuti uthe uyini no sisi? Utata wethu. Umuntu akamamncane umuntu akamamkhulu. Utata womncane. Wona umuntu akamamncane. Lo ngumuntu akamamkhulu. Okay. Mina benithi mhlambe ni couple. Uthi umama nobaba. Manje besaba ukubuza. Kusaba ukubuza. Ngisabubuza ngithi. Ikhehla leli. Ubaba wakho ukhona simshimzini nakhe. Yena kangendawo kwezinto zefamily ka. Indoda ehlakaniphile right. Into zasemkhwini. Yeah, yini kumele niziphakamele wena kumele ungene into zakini. Yeah. So, bantu abami. Lo mntwana yena uthi wakabani lo mntwana siswami? Makasho yena uthi umntana wakhe ngithi uthi umntana unangaki lo mntwana? Uwa 2018 shithina usasikoleni manje for sure una 6. Umfana ntombazana? Ntombazana. Wena mawubhekile njengorahadi wakhona ke umakhazi wakhona. Ucabangani? Lo mntwana lo wakini or akuso wakini na? Hayi indaba siyamsola liwe yangakhona thina ekhaya asidark kakhulu si light. Yeah, ngiyanibona. Nomukeli uyabona lapha ekhaya lesi mhlamba sengrade mhlambe like lamakhala ngwashiji. Amavete la amayolobhuni. Yeah, uyabona naleka lokuzihamba kamamncane nayo iyelo uyabona ilanga lizamile ukushisa over years mara ayalo kuba mnyama. Hayi, akekho umuntu omnyama. Yeah. So you don't know ukuthi lo mntana lona kahle wakabhudwa kora kusabhudwa khona. Ngisisho yazi. Because kunokuba nenkinga mase uliwa phela noma mhlawumbe kulolu indlu uthola ukuthi abantu bavele bahlanganiswe kwasana. Nanoma umntana wegazi lakhona bamphiki. Uyabona? Into esicakayo ne futhi ubhuti wami okay bashadile ngalo 2018 1920 21 ubhuti wami washona. Makashona ubhuti wami ulandwe abantu bamlanda lapha endlini. Bamthatha phambi kwakhe bahamba naye bahamba bonke wathi chomi zakhe. Okay it's fine. Masisahleli size sokuthiwa ubhuti ushonile. Ha ushonile kanjani? 2021 vele. Ushonile kanjani? Hayi asazi. Ngibuye mina ngize lana bangilande ngize la. Mangifika la ubhuti ushonele eEastland. Kusho ukuthi angithi bebiyilabantu laba bekhathi. Ubhuti wakho? Ubhuti wakho usigebengu. Okay. So ikhathi lawa shaya imishini yakho. Yeah. Manje kusho bekulo muntu osebenza lo msebenzi loyo ke vele. Athi lona bekahamba naye bebase Israel
bathi mabaphuma kanti abantu bambonile ukuthi ushaya ikhathi and then bamshaya kusho ukuthi bambulala makatshela thina hayi mase sisizwa kahle istory akho sithi nangcono siye kwi footage sobona ukuthi kwenzakalani hayi akho umuntu okhe wabulawa lapha yana washaywa umphakathi wafa kanti ubhuti wami ushonele eDelmo kusho ukuthi eDelmo baya lapho nechomi zakhe bahamba ngemoto bangena emkhukhwini lapho waseDelmo mabangena eDelmo abomakhelwane bezwe izibhamu mabezwe izibhamu abomakhelwane hawo bazibuza ukuthi kwenzakalani kwangena imoto lana and then kwaKhalibham kwenzakalani kusho ukuthi baphuma abomakhelwane imoto zihambe mazihamba imoto abomakhelwane beze bazobheka la kulomkhukhu mabafika la kulomkhukhu sekashonile ubhuti wami hawu abomakhelwane bangazuthi bayenzeni kusho ukuthi bafonele iambulance bafonela amaphoyisa athathwe kubhuti wami kusho ukuthi esibhedlela ushonele esibhedlela bamdubulile kusho ukuthi bamdubulile how many bullets asazi angazi bullet angazi ngoba wayedumbile nje la ebusweni bamdubule kuphi bangathi bamdubula Samuel la nala ngasenhloko so kusho ukuthi ashone ke lapha ashonele lapha esibhedlela thina ke mase basibiza ke sokumuntu beshonile ke masifika la endlini hayi umakoti yasho ke ukuthi hayi ngibuye esibhedlela bangifonele ushonile akana stress akana ini uright nje uye nje sancwaba masiqeda uncwaba sathi manje kumele ukuthi senze kanjani phela labantu uyabazi kumele ukuthi baboshiswe ngoba babulela umuntu phela azange ayinaki indaba azange ayinake yazi kwaba indaba nje indaba zalutho nje ukuthi kunomuntu oshonile so into ozama ukungitshela nokuthi ubhuti wakho ubulawa abantu abamlanda endlini bamlanda endlini ukuthi kuthiwa abangani bakhe bangani bakhe bamlanda endlini so umakoti niyamsola ukuthi liyena uKhalifutha kusho ukuthi naye umuntu okushadile onomntana naye bohlala naye yena ke ngesingayisizathu ukuthi umshadile behlala naye ungamnaki ukuthi ushonile abantu esimazi ngoba labantu abambulele uyabazi bafike bamthatha phambi kwakhe asihambisa icase phela athi kuzamenzelani kamalindelo licho kuzamenzelani uzayivusa icase yakhe kuzamenzelani azange inja akanandaba nalo ngangayilandeleli ngitsho ngoku umfowethu ngihamba nani basemfowethu ndihamba nomngane nami xa elimala lapha fuze ndilandeleli icase ngoba behamba nami bendikhona ngichaza ukuthi kwenze kanjani emaphoyiseni kanjani behamba nabo bantu akwazi amaphoyisa ukuthi ancine lo muntu lo manje ingwenya lesiswami ubani bekamdala kuwe naye ubhuti wakho na yasibonisa ekhaya ushona nangakhe ushona ngaphambiselana waka 68 nibadala nina man 60s waka 68 ubhuti wami ubaba ngiyabona waka 1920 wena mhlawumbe waka 19 hayi 1952 we ubaba la ke muzuyihlo apha kumfundi unguyihlo nje apha kum 1952 hey you also don't look your age Warilo umpofu hayi manje ukhula sobhuti wakho kahle ukhula vele kumuntu amakhathikhathi vele une experience yayo lento bekane experience yayo une experience yayo ngoba azange kasebenza wasebenza eTantalk maphuma nje eTantalk vele wakhishwa yilokho nje ukuthi sekafuna ukwenza lento leso wahlukana nomfazi wakhe kanjalo wayenuza divorce alokuphila ngalamakhathi wathi umfazi wakhe wathi mawuzoba isigebengu mina ngcono simane sihlukane wathi okay singa divorce ngoba mina ngikhathele ukusebenza wathi umfazi wakhe mina ngeke ngizoba nendoda egangayo bahlukana kanjalo ba divorce nomama wabantwana bakhe bekamshadile hey but tata Bekusikhele emncamo umfowenu. Wakumbabona bulakho mos. Bebakhala abantu kaManthend imiholo yambili uyishayile ngalamakhanjana wakhe imiholo yabantu yambili. But anyways nevertheless the story is not about that the story is about the house. Inkinga ilomuzi. So I won't be dwelling kakhulu empilweni kaBafo ne. UBafo naye angisho umuntu imisebenzi yakhe yamlandela yebo uyabona ihamba nayo so kuloko singatsho kuba mhlambe lo sisi akalilanga njengoba nisishwa ngisho wayengena ndaba nokuthi umuntu ushonile yes wayenga ithi njengomuntu oshonile yeah but it could be ngoba bekazi imisebenzi yayo ukuthi
Murifo fundi rufu isivenda leso sithi umholo wesigebengu kukufa yabona yathola so lo ntombazana mhlambe lo mntwana lapho on that one I'm cutting his leg maybe she will lose ukuthi it's just a matter of time or a day before ilanga lo muntu ashona ngoba usitama lokwenza ngisengenza ngibukele ekhaya yabona mawulokhu uzisa abanye abantu ulokuza ubhlungu uzisa umuntu ubhlungu uzisa umuntu ubhlungu njalo baloko abantu bakhala ngenhliziyo uyehla lokubi uyabona but that's for indlu yona kuyafuneka track athi ngibona amaphepha kwendlu mama umphethe amaphepha so laphela balile ngilento bathe funeka sihambe solanda I was there la yeah so la into engiphethe lana i-title deed that's what title deed I title deed izosi apha amagama konje kunamagama ukuthi ibiza bani uJali Mbuyiselo usibhalise I1 izo sikhalemqa yeah uclever le so manje igama lika lokuza awu akekho losizimo la kunamuntu la uyakuphela i1 nomuntu la ora ngiboni kahle yeah uyi1 usibhalise I1 mawulesi loqiniswe yini ke lapha endlini asimazi ukuthi uqiniswe yini ngoba nje ngibhlungu ukuthi mara beside indlu akuseyakhe lo lokuza lo uJali akasiyakhe bekumele bamthiye ngolokuza ngojayele kunokuthi bamthiye ngojali or Jali Sibongo isigebengu ngisho oje wayengabe isigebengu kuphela isikhathi bezalo hayi nomuntu sikhele ngqalo yokumsebenza yakho liyotshontsha ubeka inkinga lolokuza lobhuti wakho okay manje sithi ushadile yebo mara hayi indlu alright masiye kulo muzi lo mina ngizwa ngithengisela ababukeli bami ingulube esisakeni maybe we can sit here all we know mhlambe indlu yakhe lo yasisa wayithenga le ndoda yakhe asazi naloko lifimele yasibela so I'm gonna have to find out imuzwa khona ukuthi basila hayi no lapho umuntu sesifo kuphi na awu mbukele ekhaya phela sela senza la le intro la ephakeni la sisifihlile ukuthi bangasiboni labantu umuzu la in the upstairs angisho yeah upstairs 2 3 4 Ibile for ile mbiori le ntlele na ilapha le kuno pink yeah lino pink ariye fawo basambe siyovuka ukuthi uthini umedem angisho yeah benikena mtshela ukuthi lo muzi ufuna back yeah dala simtshela uthini bani mtshela samtshela ukuthi makahambe uthi kwakhe uthi kwakhe unamasimba kakhulu lo kuze lo ntombazana nomswati bantu bongosayo lokho kuhlatshwayo hawu manje mhlathe sisagijelwa inyoni ngagibela ibamkamela ufuthi bafele efensini uhlatshwayo ke lona Unibhiza ngiyithazisibekile lapho. Cela ukuyehla ku-Uber lapho. ubani Yena. ngizothatha kuba asambe ngizothatha kuba Khona umuntu oyehlile lapha ku-Uber ngama-plastic. asambe Noma hamba. uyumahlatshwayo I'm sure abongile Ngicabangile ukuthi abungile mara ngisho abungile asebenza. aba mabonda abantu so ajela jibojela okay kanjene kodwa koko sabona njani siyaphila sifuna ukuthi sigugu sicela ukubona kancane siswami sisigugu awusemncane mntwana mina nguRavel Ravel ufuna TV ngihamba nabantu la ane abantu basekhweni lakho abantu basekhweni lakho bathi wena ubathathele indlu awusafuni beze khona uthi indlu yabo indlu yakubo yawo bathini eyawo so babhalela iTV station yethu so ngithe mina ngeke sihambe sengeza ukuthi lento abekhuluma igciniso na manje ngiyashutha yebo naba la it's fine yabona ukuthi uranile kuzi business mabangena
because kahle kahle bekuthiwa siyendlini masifika endlini babami njani siyaphila i-client Yeah, ngizothenga ugesi manje ngicine ngakhuluma naye ngicela. awuna stress okay akunankinga ishop yakho lesizwana oh ama-public phone abantu basayinto basafona ama-public phone namanje okay baba Ngisafuna nekhadi la. ngena khehla lami all right sisigugu yabazi labantu Ngiyamazi mama. umama uyamazi okay haya kaye bamba wethu awumazi lo ubaba ubaba lona ne sisigugu ubaba ubhudika indoda yakho ngizwile bangitshele kancane indoda yakho bathi bekusihelemnca sishaya amakhathi ukuyale nale lamakhathi wabantu elikuze nebank awutshatsha enza lento yokucut le abantu bangasaholi imali abaleke nayo yonke but into silethe la akusubugebengu bendoda yakho silethwela ngenkinga yendlu la njengoba ngikutshelile ukuthi wena uhleli uthi awusabafuni lapha elikuzeni ekhaya lapho iqiniso lento leso sigugu Ngisabafuni. Azange ayisho le. kwenzakalani U-anti uyeza ekhaya, uyeza lapha endlini. kwanti lo Uyeza uyangena anginankinga mina ngisuke ngila futhi. So ngizathi ngimfuni kanjani. And uyesa sikhulumisana bangikhulumisa. Nebese ngisitshela ukuthi anginankinga nabo ngoba kuyafana ukuthi indoda yami, usisi kandoda yami. ane So anginankinga naye ngoba noma ngathiwa umntana mina 7 years, usasemncane indoda yami mshiye ana 2 years. So noma ngathiwa mhlawumbe khululeka noma ngathiwa mhlambe uyagula umntanami ngifisa ukuthi makagula ngiyakhona ukuthi ngibikele u-anti wakhe. uyangibikela No angisho asikhulumisana bangikhulumisa but ngasho mina egcineni mabafika bangizela namaphoyisa ngasho ngathi mina nginankinga nabo nethi ngoba ke inkinga vele indaba yendlu Bebakubizela amaphoyisa? ngasho ngathi anginankinga nabo yes ngasho egcineni waye uyakuzela amaphoyisa usibangikhiphe ekamerweni la bengilala khona nendoda yami ekamereni nalo ikamera zaye ngathelami yes zaye ngathelami indlu yewathe yakho angizange ngasho nalapha uyazi ukuthi indlu yakho angisho yes ngiyazi ukuthi akusindlu yami uyazi ukuthi akusuku kwakho madoda angathi nina nicambela umntwana lo mntwana manje Uyashintsha story but ushintsha istory njengoba ngitshela ukuthi after isifo sendoda yakhe ne masiceda ukufihla indoda yakhe sakhulumisa sahlala naye even nefamily yakhe ikhona sahlala naye phansi sathi ngoba nishade singazi ukuthi thina nishadile ngitshela manje benishadile ngishadile naye baba kuphi shade Springs umshado bokuphi wona bese Springs sahamba so sign benibhuki hall no wasasa bhuki hall saye Springs sayo sign nifike na sign kuphela ama witness awubani witness yakamyaba umzala wami nendoda umfazi nendoda bomzala bami basempumalanga awumzala bakho ama witness kababa so kababa hayi ke lapho ngiva ngaye wathi usisi wakhe akamdingi ukuthi angabe yi-witness ngathi bane history abazwani kahle so wawitnessela ubani so wangitshela kanjalo ncane so ngabuza mina ukuthi bona phela befamily bayafuneka but ngoba mina bengicela ukufika bengazi ukuthi kahle kahle kuhambani babanga ini uyabona kwenze njani bobuya kuphi wathi baceda ukufika sisona ngibuye eSwazini baqinisile bathi ubuye eSwazini i-ID unayo no bengingakabi nayo so nisayine kanjani ninganawo ID ngisayine ngepassport okay senze ngepassport so ama-witness awasitsheli ukuthi ama-witness ugcine kwabo kuba bobani wabiza umngane wakhe nomfazi kamngane wakhe uhlala eJimmiston but angazi basesekhona eJimmiston all right yeah okay akusinkinga leyo ali no sasana ngisho ngiyanyanisele emshadweni yeah so ingane yakabani eyakhe ingane baba bangitshela istory labantu laba i-magic bathi ni wena ufike lana ngolokuza ngo-2018 la ubuya vele eSwazini ngithi awu mina le yami i-fast isanda ukujamba ibhoda mawufika la wamitha vele same year yebo njani uzothenga hayi ibhizinisi kumele ngasilibambezela ngena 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 ngena
So le nkinga engibizele yona lo mntwana uzokhala sofa kanjaka yazi ngathi akanankinga nalo mntwana unenkinga nathi ngoba uze uyasho ukuthi wena uyafana nokuthi indoda yakhe which is ngokwasiqinisile ukhuluma kahle uzokhuluma kasovela ngoba ukube sesilungise kudala lento njengoba ngisafuna ngathi kuye after isifo sahamba sayi e-housing masiya e-housing sihleli naye angithi saba ne-meeting ukuthi kufuneka sihlaleni sonke i-Turkey sitshintshe ilo senze i-change of ownership kwi-Turkey senze i-change of ownership kwi-Turkey yeah okay-ke sathi ngcono siyeni e-housing sokwazi ukushintsha and then basikhipha yena ubhuti wami simfake and then ngoba uthi ushadile and simfake and then sifake nabantwana ubhuti wami unabantwana abayi-5 siswami unabantwana abayi-2 ngoba omunye washona sahamba naye nge-housing si-understand yena avumile kahle sahamba saye e-housing masifika e-housing basi-understanda lento esikhulumayo basinikeza idate yokuthi sibuyele mase sibuye sithi sizomlanda sekatshintshile bathi yena nje ushadile sathi masizoseva sebathi ukuthi uzothengisa ini and yena ushadile akayilapho uzolunga manje ngokubona wena uso akanazi ngalo mntwana ubona wena ngoba ulungile ngoba ubona so ngiyacela ukubona wala uye-housing ukuthi sotshintsha wahlala wathiyela 841 wathi kusuka manje ekamereni so umkhipha kwethu ekamereni sithi makalele kule kamereni ngapha ngoba ikamera labantu abadala lilalele kulo ngoba kushuthubelisa amadoda la kasishela ikamera kasishela sangazi ukuthi ishiye ngendlela esinjani wathi yena ilento thina simfakele ivuthi hey labantu bakuthumele ngevuthi ngizothi ngihamba nabantu ngihamba nabathakathi la niyathakatha ngizothi ngihamba nabantu nabathakathi singafaka uvutha endlini sizibuyisele emuva futhi wona yini masiyakuqeda manje ushaya after yakho imebeni so ugcina naye lo baba lo uyasupporta lo follow the channel oza nganzi ithizamenzela manje ubani ka Kwana mthabi ka. bamkwana Yes. kusakhamusala Yebo. okay yabazi labantu Hayi angibazi. dawuzala la Mina ngiyangile emaXhosa ebenza. le makunda kumbisa bashangane la kana emaXhosa la wona zabe nene emaXhosa lo angitshayisi isikashaya isikhathi ncane bekakwazile ukukhetha umfowenu muhle lo mntwana vele zinto beziswatini siswami yebo so indaba zendlu zisima njani umama la futhi uyangihlebela isangizothenga abantu bami kambani asikwazi uvala ibhizinisi yomunye umuntu uzothenga mfana uthengani it's on the check usisko which is a busy woman ngizelona abantu baka-TV baniceba hayi u-anti wasendlini ngizelona abantu baka-TV u-anti usuke wadviluza nabantu baka-TV futhi labantu sebabheke mina la ngenzeni ngoba kwandluleyo labangibangiswa yona angayithengisanga ngihleli ngibakadela umuzi wabo ngizohlala ini mase ufuna ukukhuluma nami kunjani mlungu hallo idrobile yazi soyivala sisivale fast eklini ngiyabaklinela ngihleli nomntwana mangihamba nomntwana yenzela la bantu bakushesisemncane uzoya kuphi nginomnika lenye indoda ezobuya phezokwenza umntwana kabhuti wakhe anginankinga no-anti mina last ngimtshelile ukuthi anginankinga no-anti so hayi mara azongi-abusa uzobukisa ngamphambi kwabantu ngishadile nobhuti wakhe mara not ukuthi ngishade nento endlini ngihlele ngoba kumele ngikhulise umntana asendlini uzobukisa ngami uzongikhipha ku-TV ngimenzeni umntana kabhuti wakhe una-7 years uzoyaphi ufunda u-grade 2 akamnakekela akanandaba naye
azange sekamthengele ngisho ubhuti wakhe sinisahambile sinisashonile akazange amthengele ngisho lutho mara umntana kangena ngisho umntana kangena ngabantu kuba yikho yonke ngezenzo zakho sahlala phansi nefamily yakho sa-understandana nefamily yakho yasho yathi umuzi wabantu akusiwo umuzi wakho ngiyamhlonipha mina lo-anti ngiyamhlonipha umbuyisele umuzi ungafuni ukushitshela ukuthi umbuyisele ukwakhela sathi uzobukisa ngami ukuthi wena umbuyise wazi wena ukuthi thina umbuyisele siyazi ukuthi ukwakhele vele hamba uyemzini wakho uzobukisa ngami lo mama uzokubonisa lo inkingi ungazange uve ngaboniva bethi ungazange ubekhona yonke le cela kahle sayi-housing wavuma masamele ukuthi sibuyele housing wala kuba yikho yonke lethu sithi mas-understandaneni sihlaleni kahle phansi sonke kube yi-family house wala wathi wena ngeke ushadile nombuyiseli yindlu yakambuyiseli yindlu yendoda yakho awuyindawo iselofuza ukuthengisa ngiyakuyithengisa sekhaya never leyanto ise-family house yasekhaya le ngeke uzuyithengise sisi ngeke ngifuna uyohlala kulabantu labo wabamamela ukuthi bona ba-right bona ngidla abantu labo thina si-wrong sakucela kahle sakucela kaningi sakucela satshela nefamily yakho ifamily yakho yavuma yasho yathi hhayi ushadile kodwa ushadelanga le nto abantu abadala bakutshela ngale ndlela bakutshele ngayo manje thina senzeni khona manje asikhulumisane uyasho na ukuthi asikhulumi uba bekuthiwa uyafunisanisane kungisikhulumisile ngifuna uhambe uyohlala nalabo bantu labo uphume kulandlela kanjani masilungisele izinto manje ngabantu abadala unekake umntwana ozomelela ngake 37 ola 37 88 sorry 88 na 37 okay manje mamake ubani okhuluma la ngaphandle umama okhuluma nge-ID uzothi sekunomafez la ngaphandle le ekhuluma nge-ID ubani okhuluma nge-ID oh sonela ngapha kancane ngicela ukungaveli ikhelele okay isicela okay all right sithando sami auntie uthi kwenzakalani sithando sami ngizwa ngathi kunezwe likhulumayo thina wonke umuntu uvele ukuthi azokhuluma kusho yethu okay yeah ozongitshela ukuthi uthi kwenzakalani usisi lo ungangishuthi usisi la siyashuta manga bafundi ngicela ukuphumele ngaphandle ngicela ungalukuzi yeah singasicela sibuye singaphume kithi yazini into engibona lana ne anti wami yezwa lo mntwana lo akafuni ukuthengisa indlu or ukuthengisa indlu unabantwana abangani bakhe bethi uthi yena ufuna ukuthengisa indlu yabona uma bengafuni ukuyithengisa indlu okanye uzitshela ukuthi laphayana vele uze ngomshado akanani kube wavume mase-housing saya naye e-housing ngisho abazali bakhe ngabantwana bayazi ima kancane angisho ningibizile mina ne ukuthi ngizomsiza ngale nkinga lena ngisho angisho sengibizele amaphoyisa futhi sekahlala kunamaphoyisa eshowini yami yaphila umntwana uye umntwaneni lo umntana kambuyiseli u-anti wakho lo hey ufika la mntwanami hey bekamuhle ubhuti wakho muhle lo mntwana akunandaba alishakhizi uthola like indaba ziyashisa la unobudlelwane nosisi ni close sihlala soyithwile kunenkinga mhlawumbe njengoba nihlala nithi wena noma cha nihleli kuhle se-right show anti wakho lo u-anti wami usisikapu kababa so that mean uma mncane wakho lo mamakhe na abantwana bathi bahleli kahle angisho ukuthi umuntu akabhuti wakho lo omunye wakabhuti wami lona bekahlala vele makafika ufike ahlala naye ahlala nobhuti wami so wahlala wahamba-ke wahamba yohlala la ahlala khona kuyasimaza so engamfuni yabona khona ongekho la lo waxabana nalo ongekho la umntana kasisi wami ngendaba yakhe lo ngoba wayengafuni lo amthuka ngazo zonke inhlamba wayengafuni nokuthi acede isikolo so manje seyijikile indaba kusho ukuthi umntana kasisi wami seka-wrong yena sebayazwana manje angisho labantwana balanda this child she look of age unangaki 24 she know the right and the wrongs this one not 24 ingciniso lento ekhulunywa mama ukuthi
Beningathelelana. Okay, ekukhuleni kwami umama. Ukhulumela phansi wena ngikufuna ufaka lento la kuwe la. Ngikufuna ufaka le microphone la kuwe ngoba ukhulumela phansi. Wawungafuza ngwadi wena ukuphakama ivoice. Kumele uphakamisa abantu bangapha kanjalo. Ama voice abaphezulu. Kwenzakalani? Okay. Bengihlala nobaba no mamncane. Sakhula. So while ngikhula umama wele weze uzohlala nathi. Nobaba. Baba mayeshona u-auntie nabakwa Mrasu. Anqana ngifuna uvele TV movie yani. Awune good lighting. Yeah, bayabona. Okay, is in the good lighting? Yes. Okay. All right. So bekune conflict between umamncane no auntie. Bebangazwani vele from ikudala yabo. So it got worse makshona baba. Okay. Makshona baba sebe angithi baba kasekho. So usesigugu saka yi1 phela manje. Akasakhona ukulwa ku auntie. So manje while ubaba shonile bengingazwani vele sesiguqiniselo auntie besingazwani at all. How old were you then? I was 19. Teenage nje buround inhloko nje lapho ke. So ngiya understand kancane lokho ngoba lo besemdala ngisho una 37. So bekakhuza. Into bese bengazwani bekuyiphi? Sanibona. Yebo njani? Sure. Siyaphila. I think ndibasaba no. Yebo njani? Alright ba. Siyaphila. I make sure ukuthi bathini sekungcono manje kuna conflict. So ngiyasolwa ngathi ubasa lo umnikazi. Right yane? Yes, I can tell mangiboni authority. So baba unfortunately yane I'm following the story of like labantu laba bathi lo bathathele indlu yonke lento le. So yeah. Bengicela ukuthi la ningayenzela yenzele into endlini ahlala khona. Yeah. Kuzoba ngcono kanjani ukuthi la indawo yebusiness. 100%. Thank you. Yeah. Sure. Okay. Ngiyaqhubeka. Ngicela si all right. Sure. Happy silungise kancane because yabo. Ngicela umali microphone wami. Yeah. Mbukeli lapha ekhaya ne. Hayi ngoba ubaba mhlambi yasixosha lana ne. Ubaba because la ku busy la and indawo inani. And the service yela ngisasho. I-service lana it's number 1. So electricity, DSTV, airtime nokunye nje kuphuzwayo. Mawula iDavidson la eMaxhoseni. This is the best one. Kusena amafoni ke lama phone kuma-public phone. Into engimangazi. So you cannot call mawula phakathi. So lana zanga la because of i-business ini. Then yeah, I think ungaphefumuleka manje masingaphandle and masingaphakathi. All right, let's take this thing home. Asendlini. Masingene imoto esendlini. Usemsebenzini mas.